Welcome back to it Mapagania. Ngiphethe uPapasi isidule sine future. Papasi wena kanjani igame yanamhlanje? Igame yanamhlanje mina ngisafuna ukukhuluma kakhulu Bhakane. Angisakorwa bheka nginone kanjani ukungakorwa. 5 games angikorwa. Like ngifike stadium ngiyambona uChain uthi ayazini athi nginika ubuthelezi ngizilimaze ngimnika ichance ngoba ngibhorekile epalini. Yebo. Njengoba ngisho ngithi mina okokuqala kuCAF 7 goals ayishayola mthuthu. 7 goals ayishayola mthuthu. Wethola Bhakane. Ngiyakuthola Bhakane. Ngisasho ngithi thina. Last year. Kube nama mistake lapha abekhona sa affecta ukuhamba kwa Rivero sasiyeka istas S2. But this year siphethe isithwala sethu basichayisile but bayasiphodisa abantu balehlapha engeke ngibize ngegama. But manje siqalile services la sidlule khona utshana abumeli ngeke bumeli utshana la iPirates endlule khobheka siphethe la sibe khona utshana buka nebekunotshana beka abafana bami phethe abafana bami bayi7 and eswina 7 ngisasho ngithi Mapagania asingapheli imoya each and every game as-attendeni and then what I don't like asingachoosing ama player each and every player elidlala kuBhakania elethu asilisupporteni. And then last year khona manje siqedile kuCAF siyakuma lona siqedile kuCAF manje siyaqhubeka kuphi selikini khona bebasibhekela phansi ngaThuluzi ene thina besiceda amaluzi wethu siwaqedile amaluzi ama-win waya kumanje Wednesday siyalapha phezulu Mapagania asipheli moya ayishayola mthuthu lento Asicede ngenkwela Bhakania. Thank you. Asicede ngenkwela Bhakania inkwela. Angikwazi ukushaya flat ngisidudla Ingoma. Okay, yazi ingoma ithini? Ithi wena. Ithi who is there? Who is there? Who is there? Ariano. Dati cosa. Who is there? Ariano. I think